Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bazogeqa amagula abafana baka Mgqumeni emva ukuthi ke kube khona ogulayo ongaphathekile kahle ke weqembu undlemnyama. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la ngibola khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wambolekile igama lami usibonga konke wakandwande. Mothanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Namhlanje ke bafethu ngizokhuluma ngabafana baka Mgqumeni. Siyazi ke sonke ukuthi ke ensukwini ezimbala bekubanjwe ke umoya njengoba ke undlemnyama omunye oyilunga ileqembu bengaphathekile kahle neze wangeniswa ke khona esibhedlela. Kanti ke kamuva bakhethe ke ukuphumela ubala bechaza ukuthi ke ngabe yini imbangela yokugula kwaNdlemnyama. Babhaleke lapha enkundleni yabo yokuxhumana. Bathi ke sanibonani ngane zakwethu kade ke nganigcina ngesimo somhlaba cishe ke ngafa selokhu ngangena esibhedlela Monday nge8 ke zika February. Ngibonga ke amazwi ene ebeningifisela ngawo ukululama. Ngiphuma la esibhedlela ngizoba live ke ku Facebook page yethu nala ku Instagram ngizonazisa khona ke ukuthi ke bekwenzakalani uma ukufa kungaphendulekanga esiswini njengotshwala. Sengaze ke ngibulawe pho kuthiwa ke ngidla imali yomcimbi kaMgqumeni ngithenga izimonto. Ufakazi walokho nawo ke ubaba uMr ZI Shabalala imeya ke yasenquthe municipality. Ke bafethu ke bachaze kanjalo ke bona ke abafana baka Mgqumeni lapha epagini labo ukuthi ke ngathi ke isimo sesithanda ukuba ngconyana kakhulu kuNdlemnyama. Uthi ke mayiphuma nje esibhedlela uzobazisa abantu ukuthi ke kwenzakalani. Kodwa ke siyezwa kuyakubeka okuncane ukuthi ke engazuthi ke kunezimpi zomndeni kubangwa ke indaba yemali njengoba ke siyakhumbula ukuthi ke kwaba nomcimbi wokuhlonipha uMgqumeni kulonyaka. So ngazuthi ke basola ukuthi ke udla imali womcimbi kaMgqumeni. Kanti ke bafethu ngizothanda mina ukuza ukuphawula kwakho lapha ku comment section ukuthi ke ucabanga ukuthi ke lento i right yini leyenzakalayo ukuthi ke abantu ke nakho sebeshana ngenkwayindane njengoba kubangwa zona izinto zeimali. Wena futhi ke uyakholelwa yini ekuthenini umuthi ukhona? Kanti ke mina ngintatheli ka YouTube bafethu ke sengiphuma kanje ngicela ukuthi ke siqede le ndaba khona lapha ku comment section. Kanti ke uma ungasubscribe ngicela usubscribe uphinde ke ucindezele nebell khona uYouTube ezokwazisa ngaso sonke isikhathi mangifaka ivideo entsha. Mina ke bafethu sengiphuma kanje ngithi ke nazo.